Da undlane jizi kaXhoko bengosindabusi benziwa uyaphila Siyaphila khabayi. hayi siyaphila mfowethu hey siyasama lapha phela ushembe mfowethu hey wanginika isikhumba wathi ngiyophatha isikhumba mfowethu Awu phela umsebenzi omuhle lo. manje baye bethi abanye ke siyanuka isikhumba bese ethi mina uyazi isilwane esinuka ukunazo zonke izilwane emhlabeni umuntu obobona ugeza kathathu ngosuku. Hawu ngoba meke washonila angagezeli ube inkinga. Uvela nu Eyinungele kwayena. manje ke bayebethi abanye isikhumba siyanuka Nkosi yami bese ucake ukuthi hawu lo muntu othi isikhumba siyanuka akana sikhumba yini lwana egeza nje usuke egeza ini Isikhumba. ya uthini mfudlana Hey ngiphethe enye indaba ke namhlanje. ya Ekatshwala. Ey baba uyakhuza ngotshwala njalo ubaba akazwa ivala inkonzo engaphuzwanga ngotshwala. Uyabona ndaba ezitha kukhona izinto okufanele sizikhulume zicace kukhona izinto mfowethu umuntu uma ephuza angeke azenze mayengaphuzile kukhona izinto umuntu ayezenziswe utshwala asisho abantu abayeke njalo bengaphuzi cha kodwa nje siyalulekana singabafana baseNazaretha yazi kwakhulunywa ngotshwala uJesu wayengakazalwa kwakhulunywa ngotshwala Kudala awufunde imbhalo 6 kuleli iBhayibheli elisha kuthiwa uNumeri imbhalo 6 uNumeri kuleli iBhayibheli elisha kuleli laseNazaretha uNumeri ke imbhalo bathi abanye imbalo ngoba kwelesingisi lithi Numbers 6 verse 1 ukuthi kwakhulunywa kakhulu ngoba kunezinto kwethu umuntu athi ma esebuhlabile azenze abengeke azenze uma engaphuzanga ya uJehova wathi uJehova kuMose uthi ya khuluma kuba Israel khuluma kuba Israel uthini kuba Israel uthi kubo uma owesilisa nowesifazane ezahlukanisa akafunge isifungo ya somNazaretha uma akushiwo mana fakazi yapmana wendaba mana akushiwo ukuthi abantu abangaphuzi kodwa kwathiwa uma esethi usekhetha inkosi eba yiNazaretha mana ndaba hayi ukuthi abantu abangaphuzi Nkosi yami hayi ukuthi abantu abangaphuzi abaphuzi abantu kodwa uma esethi umuntu namhlanje sengiba yiNazaretha akenze njani ngafikela ukufudumala akenze uma esethi nje abaphuza abantu ezweni kahle umuntu uma ekhetha inkosi nje akuthiwa ikhetha apho uyiNazaretha lo uma ekhetha inkosi nje ethi umuntu ngiyekhetha inkosi noma ngabe usekuliphi ibandla ngoba usuwezahlukanisa ayeke hayi ukuthi abantu abangaphuza abaphuza abantu kodwa uma esethi umuntu sengiyokholwa useyiNazaretha lo muntu akenze njani ke awufunde ngiqala phansi awuqhubeka akenze njani umuntu uma esethatha ukukholwa ngiqhubeka ya afunge isifungo ethi ngiyayikhetha inkosi somNazaretha ngisho ngathiwa ubeshiya ibhodlela endlini lisewuhafu azimisele uJehova mase eyimisele uJehova kade ekhetha inkosi ibhodlela ngisho ngathiwa ubelishiyele uhafu endlini ethi ngizolishama ngibuye ethi ngizolishama bayifike bakhetha inkosi nje mina afiyele elichithe noma engalahla noma engalichitha noma engalinika umngani wakhe ithini incwadi akenze njani ngiqhubeka ya akazahlukanisi nani newayini wakhetha inkosi nje yeke iwayini notshwala wakhetha inkosi awufunde encane isihlabelo sikaShembe 148 awufunde encane funda encane sikhoma esincane sikagogo fole emntweni Nyosana lwandiza phambi kwebutho laze lashona ilanga esihlabelelweni ethawundana nasemkhoboza athawu amantombazana abhema ugwayila khuluma sisandinda ukundinda kuhamba ungazi yabona uma uhlangana nezinsizwa ziyophuza ibuzi yazi sakapa maramu uyapi kapa maramu sabashiya bephuza samlandela uphungeli umbuzo uphuza kanjani usulandela uphungeli njengoba phela wabashiya bephuza wasulandela ubani uphungeli uma ungakakholwa phuza uyizenelise ngotshwala akukho wrong kodwa wathi ngiyamkhetha uShembe
Wazahlukanisa. Noma ngabe ubona amabhodlela amathathu endlini wanikeza omunye umuntu. Makabonga uJehova. Bese uyobonga uJehova ngeke umbonga phela uTaki. Yabona Ndaba kunezinto mfowethu engineshow ukuthi mina uma ungaphuzile ngeke uzenze. Ngeke. Awufunde uGenesis 19 verse 30 ukuze ngikuprove ukuthi khona izinto Genesis 19 verse 8. verse 8 kukhona izinto mfowethu ongeke uzenze usopa. Usopapa. Ukuba sopa kusho ukuthi awuphuzile. Khona izinto ongeke uzenze ungaphuzile. Kodwa uma usuphuzile uyakwazi ukuzenza. Genesis 19 verse 8. uLot wayekholwa ke lo baba kwakuthiwa uLot. Kuthe sekubhujiswa iSodoma neGomora kuthi ingilosi ezafika zathi akuphunywe eSodoma neGomora zafikela kuLot zathi tshela abantu bephume la. Inkingi ingilosi zafika abantu bephuzile bephuza futhi bedakiwe. Uthe noma uLot izithi ingilosi asiphume bathi ungazosidakelwa wena. Kodwa kudakwe bona. Wayesethi uLot lithi izwi likaJehova ingilosi seyifike zithi asiphume lo muzi uzobhubha. Ingilosi zafika bephuzile bagoloza. Ya. uLot wakhuphuka eZora. Waphuma uLot eZora wahamba. Wahlala entabeni. Wasehlala entabeni. Namadodakazi akhe amabili. Yena nezingane zakhe ezimbili ngoba phela umama wakwakhe uthe bephuma eSodoma sekwehla umlilo wesibabuli abantu besha bakhala abantu Nkosi yami kwasho ukuthi lo mama wayenenhliziyo enhle wabahawukela abantu waphenduka wabheka emuva waphenduka isiduli sika Sawuli. Hayi ukuthi lo mama waphenduka ngoba wayengakholwa. Kwakubuhlungu benhliziyo ezwa abantu beshisa umlilo kubona makusho indlini amagundane phakathi weze sethi eqhuyisa umlilo. Umkalothi ke wezwa abantu beshisa umlilo kanjalo waphenduka isiduli sika Sawuli. Waseqhubeka kuLot nezingane zakhe ezimbili. Kwase kwenzakalani? Ngokuba ukuhlala eZora. Wakusaba ukuhlala eZora ngoba le ntaba okuthiwa iZora yayinezilwane. Wayesenze njani? Wahlala emhumeni. Wasengena ngaphansi. Yena namadodakazi akhe amabili. Wangena ngaphansi la entabeni yena nezingane zakhe ezimbili. Yathi inkosazana. Ya. Kuloyela manje. Ithi lengane endala isho kulena encane. Ithi ubaba usemdala. Ayikho indoda ezweni yongena kithina njengokomkhuba yezwe lonke. Ithi lengane endala kulena encane njoba sihlezi la ehlathini nje sihlezi nobaba indoda soyithathaphi. Ibuza kule ngane ukuthi njoba sihlezi nobaba la uyakholwa phela uLot umprofeti uyakholwa. Ziyabuza ingane indoda soyithathaphi. Ya kwase ake simphuzise ubaba iwayini. Isono sikaLot wayekholwa kodwa ephuza utshwala. Zathi ke lezi ngane ubaba vele uyaphuza asimphuzeni iwayini. Silale naye ukuba awuyakuletho madoda utshwala kwenzisana amanyala. Ukuba uLot wayengaphuzanga wayengeke ayenze lento. Ya. Ukuba silonda imbewu evela kubaba. Kwase kwenziwa njani? Ngalo bobusuku bamphuzisa iwayini. Zamphuzisa ingane iwayini. Yena njalo umgcoti uyaphuza. Omkhulu wangena walala noyise. Yangena lengane endala yalala noyise. Ya, fundi ncwadi. Wayengazi ukulala kwakhe nokuvuka kwakhe. Uyise wayengazi ukulala kwakhe nokuvuka kwakhe udako utshwala kodwa ugcotshiwe udako utshwala. Ulala nengane yakhe ngoba udako utshwala kuba wayengadakwa ngoba engeke lale nengane. Lenkukhu nje obisa lapha nje ithunywe uJehova ingelozi izongifakaza ukuthi uma udaka uzoyenza into errong ungaqondile wezizo utshwala khuluma wena. Ithi kunjani inkosi?
Ya, qhubeka kanjani? Wathi ngangomso omkhulu wathi komncinyane. Yathi lengane endala kunene encane. Bheka ngalala nobaba izolo. Izolo bengilele nobaba. Asibuye simphuzisi wayini. Asiphinde Ngalobu busuku. namhlanje. Ngena wena ulale naye. Ngena wena ulala insizwe kuseni ithi yaphaphama ifike nogogo omdala ngisho kunoma wayiphuma ngejubane endlini ngathi ibona inyoka. Isibona lomhlolo ebuye nawe ethaveni izolo. Khuluma manje. Ukuba silonde imbewu evela kubaba. Silonde imbewu evela kubaba. Bamphuzisa uyisi wayini. Bampinda ngotshwala. Uyakholwa njalo uphuza utshwala ngoba. Nangalobu busuku. Nangalobu busuku. Wesuku omncinyane walala noyise. Yasuka lengane encane yalala noyise. Wayengazi ukulala kwakhe nokuvuka kwakhe. Wayengazi ukulala kwakhe nokuvuka kwakhe. Njalo amadodakazi aloti amabili. Ya. Akhuleliswa uyise. Mana-ke ndaba. Ukuba uLodi wayengaphuzi. Wazemithisa izingane zakhe. Ageji ngawengeke nje imithise. Ukube nje zathi baba ake Awu ya kwakuzokwenzeka iyaphika inkukhu. Nathi inkukhu iyaphika ithi kwakungeke. Kwakuzokwenzeka. Kwakuzokwenzeka yini? Thini? Ithi ngeke. Wayengeke ngakwenze lokho engakuphuzanga utshwala. Umadoda insizwe siwe ebhishi nesihludu. Sesigcwele inhlabathi. Sezithi ingane efaka ikhinde ezincane phuza mntakamkhulu kade woma. Ushembe. Ayishembe. Zithini? Ayishembe. Uzithi phuza mntakamkhulu ngisho wathelela inkukhu na utshwala ngithi phuza. Uthumela umqondisi. Thuma umqondisi akhanyisa indlela. Shembe. Yazi ngisho lenkukhu iyangizwa buku ithule kanjani. Ayiphuzile yabona manje iphuza utshwala ingangikwepa. Eyihamba nkukhu. Hayi iningi.